Wasigushi akubani noma mzimba sengikhona bafethu bene kanti angithola yeah bafethu sengikhona yeah blind date type shit sikephi se Pine Town yeah angithola ngithe ngizame ngiyabona ukuthi bayayenza lempahla yabo nami uthi ngizame izinto yabo ngibona ukuthi kwenzakalani yeah mfethu tholela ama love birds show nje Sure bhuti. okay wakho wenzakalani Phela ngiboni mangazi yani mic kephi. Ngiyaphila. ugrand Ngiyaphila. phakamisa inhloko sigotheni wenzakalani Ibhekisephi ngiyakopha ngiboni. eba straight but like yeah you okay now Yebo ngiyaphila. hello Njani? ngikrend wena Ngiyaphila. sisami izandla relax wenzakalani ngalabantu abalawuleki mina ngisazi ke manje Alright. bafethu relaxani hello Njani? ngikrend wena Ngiyaphila. ya mfethu bafethu angithi igama lami uZebha ngithola ya so lana mfethu khona umjita la yabo sengile lo mjita ngifuna ukumingila ngithola uthi nje ngimhlanganise ngithola nawe wathi usengila ngithi ufuna ukumingila ngithi yeah manje mfethu ngiphethe nje ishama lana mfethu handsome dude good looking dude ya ngithola njayami Yebo. uthi ngikuzamela umuntu nangu ke Ngiyabonga bhuti uselapha mkwami. Yeah. Ize ngamboni. sure awuzombona maduze nje relax Alright. okay mfethu wena like mfethu ngiqala ngubani like So kwena. wena like mfethu ufuna umuntu onjani njalo Ubuza mina. Ususho ubuza mina. yaphetha kanti ke nakithi hazi kakade Hawu yobhaki. Ama rules abatshelana amagama nendawo sibahlala. ayi kalento leyo ikhathele ayi ikhathele lekhuluma ngayo Vele phela azange sibuze futhi. hayi ikhathele mngani nami Hayi qala okay hayi yaqala phansi mfethu so wena like ufuna umuntu onjani ideal woman. Funa umuntu sophisticated wethu. sure hey Umuntu ozazi ufunani. Yabo, ugoal driven obvious omuhle. Bengizontombazana ayithanda indaba kodwa hayi amantombazana ngoba abayihlebele sinani yabo. Kodwa umuntu ozazi ukuthi ufuna nempilo yakhe. Umuntu oyaphambili wethu yabo. So yeah. siswami ufuna umuntu onjani ebona lo bhaka uchazile mfethu washaya dictionary like wezikonzakalani akonzakalani mfethu Ezikushaya kwazi ba serious. relax iba wena mfethu act lana Okay. iba wena nje mfethu yangithola Alright. Mina ngithanda bheka ngalana how it Okay. Ngithanda umuntu yabo mhlawumbe noma insipho yageza konke nje yathatha hayibo. okay cha azakuyawe mina ngizokukhulumela ifawu awuzikhulumeli Hayi ngiyazi. yabo ngithana type Hayi. ana type it means ana type ke anja mana type intana Ana type kanjani ba? akwazi nje mina ngizomkhulumela ke Hayi ke bana. khuluma siswami Okay. bheka ngalana nayi mic la Alright. khuluma Thanda umfana omuhle yabo? omuhle Yeah. okay de Cute handsome. Mhm. Mfana yabo oneqiniso, Mhm. ohloniphayo. Mhm. Bayela abafana bayafeba ya. Mhm. So Athi abathi nako nje. bayafebe ubuyele nganene yabo. Ha. Angakuvezela ngihloniphi. Ha. Yeah. Yo njayami. Okay. Iloko. Okay, mfethu ama red flags njayami ucherry. Mama red flag intombazana. Angumfuni intombazana no best. Ngoba solo basi siyabazi. One best. Angifuni best. Best like kanjani umjita? Umjidi. Nakemfuni. Ah. Enye bethini bethi. Na bethi umuntu esifazane bethi yanakela yabo. Sengaba nje bethi lokho bethi. Ngoba akuyona red flag ukuthi umuntu esifazane bethi akucela imali noma yini yabo. Vele into ezenzalayo lezo. Kumele uprovide njengoloko. Sure bethi. Manje nawe uyaprovide. Yeah. Kodwa phela overspend kodwa ngimnakekela. Haw, yatetela njayami. Nawu bethu kuloko hawu. Asiswami hayi ngathi uthole out grand la yatetela uzwile. Wena like ufuna umuntu like ama red flags mfethu uyawuthi. Ilokho kuphela mfethu. Hayi lokho kuphela nokufeba phela bethu. Ama red flag. Ya red flag angifuni intombazane efebayo. Awe ma okay wena siswami. Amareke mfana ke ukuthi mfana yafeba. Awufuna umfana ofebayo. Yes. Okay. Mfana ungaphana imali. Awu lo yaphana ushilo ke lo.
ya uthanda imali hayi phela ngiyayithanda intombazane phela yabo masiyibona nawe ukuthi ekhanda iyabheda iningi mama nayo imali ekhanda yabo nayo imali yokuthenga amaphedi imishayo isilumo yabo kanjalo ya okay aqedile yes green what Green flag sengasho bathi ilokho bethe ngichaze kwi-ideal woman phela uthi umuntu esifazane ngazi ukuthi ufonani goal driven uyazazi ukuthi bethu musuka la uwenzani what's next that yabo ilezo zinto ekanjalo bethu kuyona into eningi ayikho ayi bafethu sizongizonga space angithola umarinate ukhukhe 1 minute sikhotheni yo benzanga okay mina imike khulume naye nje yami angaze ngiphumanga la relax yeah relax sendela kancane usami kulisendela kancane nawe ema ngambuza igama everything bra yami 1 minute na 1 minute ukhulume nawe uvayisa imike alright ikuyangimanje ukuthi memsha ubuso sikhotheni bheka kanje phela angimazi ngimphantsa ubuso na imike ukephi zap uzothi kanje bamba mina wena hayi spineless haw okay sabona njani yaphila ukhuluma noThabisi khuluma noAmahle ngikwakangcobo waba sibona wahamba uthuma Yo angabe kuyakuthakazelela angisayithaza zami uthuma Coke episode uyelusha umsuthu ubani elusha lumsuthu Elush ngakubiza uma Elush bayikhiphe hayi inkinga ngihlala ngapha eDazu ngasemantsensini kodwa uyakwazi ya ngiyakwazi unosonga ke siwetonudi ngasedelana esikoleni usafuna cha uqede isikole wenzani hleli noma university noma college ngihlelo kamanje alright nami sesiqedile isikole kodwa mina ngiyafunda yabo phinde futhi kube khona imali engizenzele eceleni yabo njengolowo yabona mntu le ya ngingasho ukuthi ngiyaphusha ndlela thize alright ungitshele ngawo ufuna ukwazi ngawo okay mina ngizothi ngumuntu uthanda ukuhleka yabo ngizana into ebhedayo angikwazi ukuthi clean because ngihlezi ngumuntu omwezela yeah okay kodwa mina yabo from ukukhuluma kwakho ngizwa ngathi unenhliziyo encane ya ikhona inhliziyo encane kodwa phela ngiya-avoid because ngithandela ukuhleka yeah alright nami ngisho ukuthi yabo ngumuntu ethanda ukuhleka futhi ngiyathanda ukuhlala noloko yabo ngithanda ukuba ngisicefe kwintombazana amthanda umuntu bayisicefe awumfana umfana bayisicefe oh okay nami ngithanda ukuba isicefe ngiyathanda ukuhlala like noloko yabo bese kuba ukuthi mengifuna leso sikhathi ngicela ukukuthola mangazi noma uzoyibamba yini ufuna kube kufonela uzoyibamba yeah uzongithola ngicela ngithule phela sisezwayo manje thina hawo host alright utho athi aman amahle oh alright Elush yes ubani siswami khona umuntu obuzile ubani yeah okay alright Elush bethu angiyajabula bethu ukwazi mina sengisho ukuthini sihlaniso yena ubafa yabo umesho ke bethu uthe khona umuntu esifazane bethu angiphathelena bethu ongangichaza yabona into leyo bangisacela ukubuza from scale so 1 to 10 umuhle kangakanani ngiza umuhle kangakanani ku scale esiswakwana siya 10 lapho ku 8 confidence okay alright ngiyithanda le nto leyo uyazazi ukuthi yeah kuhle lo cha futhi izathu base kubuza ngifuna ukuzohleka yabo hawu ngaqobe ikitshe mlentozana ehle ku ha ehlangana endlela kade ngidlala kanjalo ke phela ekanjani hlanga kodwa phela ubuyele nganelo namhlanje na alright aman amahle buka ngilokho ngititise igama lakho awunayo linye igama wamahle kuphela amahle elinye kuphela kodwa ngikuthanda ayishu phela ndi right nje abethu awuqeda ukukhuga manje yethi bethu ngaqeda kanjani hawu bethu ngixosha buhlungu kanje ngisakhuluma namahle uyinje amahle noma amanda amahle yabona ke host Amanda ngempela noma ngize wrong awunja yami yebo siswami bekumarinate lo bhuti kupheka mfethu like yabona nawe awusablush inkosi yami hayi uqedile nje otherwise i-conversation out of 10 ngamnika like how much i-convo nje like ngokukhuluma 9 9 yes okay not bad wena ntwana out of 10 ngamgama like
Awunani beyitshela impilo entombazane le mesikhuluma nayo bethu yenza izinto zibe awkward. Ubona lo mntazana yebo baba. Uthi umkhuluma bethu uthi yebo baba beyitshela mntazana kanjalo ay right bethu relaxile. Umuntu engikwazi ukukhuluma naye noma kuthiwa bethu yabo khona lo collusion sixabene siyakwazi ukukhuluma bethu yabona into smooth. 9 nawe. Awu 10 bethu ngoba umuntu okwazi ukukhuluma khululekile. Yeah. Siswami. Voice out of 10 like right le voice normal like is not giving. Hayi right. Right we nigga like 10. 10 na ivoice. Hawu yini into emnandi ngevoice yakhe kanti. Khuluma mnandi nje. Oh kuma mnandi. Yami voice. Hayi u10 ntombazane phela uyayi Like konke 10 awu uzala. intomba Ufashada yini? ufuna bhodla uthi yebo bhodla hayibo kami ngoba phela intombazane mfethu u10 ngoba phela intombazane like come on Manje ufunani slender noma like isidudla ufunani njani? kwama but anginankinga mina but nentombazane ngiyayithanda ichubby girl ngithanda intombazane ikhulupele ngiphobe sithanda intombazane e-right but isilenda sama anginankinga kwi-choice ukuthi ingakanani but ngomzimba yabo yeah Konke nje ayami. konke but yabona nje umzimba silemo bethu ichubby like yeah Ufuna ipakishile noma like Angibuza lo mbuzo. Hawu. Ulalele ma ithi. I wanna know like ufuna like intombazane epakile noma ishwapha kwenzakalani? Muthi shop anganani phela. Hayi somlungu. Okay, ayishoba somlungu. Ibe khona unqe. Akunankinga bezikhona, yabo. Yeah, ibe right mfethu. Awuphethe akudingi mimi. Yabo. Mihle mfethu. Siswami. Ufunani? Ufuna isidudla sendoda noma ufuna islender? Kwenzakalani? Hayi bakimfaka imthanje mfana ngizothi kuhleli naye manje sekhumula ivest uveza umkhaba. Yeah. Thanda ubhala nje alright nje emzimbeni. Slender leyo right nje. Yeah. Ay, Msija, akhona amanye ama questions mina ngiyazi lempahla. Babhekele ucount ka10 bese bayabukana bese. Okay, are you ready? Like ngibonana, are you ready guys? Are you ready jam? Siswami, are you ready? That moment of truth. Are you ready, Mark? Ukumbona lo bhaka mfethu. Njami, ayo Uzokhumula kuqala, sikhumula mngani. bro, yeah. Okay. Kuba go 1 2 3 go noma. Okay. Usho. Are you ready? Kipeka le. Uyalena? Okay. Yeah. Ngizobala ka 1 2 3, 1 2 3. Navula. Imagi phela yakhe. Mark relax ah. Ungaphe. Okay, okay 1 2 3. Yeah, ningakhipha. Nivala amehlo, valana amehlo. Nibheke kumina ke. Nivala amehlo. What? Uyachayika uma isister kalana mfethu. Okay bafethu. Yeah, ningavula ke. Sanibona ngeze nginibona. Okay. Host, pardon host konzala. Okay, otherwise somnika u10 since umbonile. Usawu10. Ayehla ngescale phela mfethu. Baba ufuna ngitise manje. Cha ngiyabuza. Usawu10 lo bhaka mfethu. Na. Njani usawu10 mfethu. Yeah, inhle mfethu. Okay. Okay, otherwise ufila njani ngaye like simbonile like. Alright, ka right. Akekho muhle, akekho mumbi. Right. Yeah. Ngiyabonga mfethu. All right mfethu. Ngibamba ke ngika 1 minute. Umarini ukugcibela. Oh, but ngizothini? Ngathi no taxi Ah, wena simbonile like phela that time sengiyabuza ngizothi sisumuhla nje. Okay. Mfethu ufuna sikhulume ngani ngoba manje angisathi. Songiphi number yakho? Sendela nikhulume to. Awu wena phela mfethu angidingi iminute noma ungeza la ngizokhuluma nawe ukhona. Me. How was? My brother, mina ngikayi chance ukukhuluma ningani. Ngifuna ukukhuluma nawe ukhona. Angikusabi phela, manje ushafu ngiyakusaba. Okay mfethu like i-type yakho lo bhaka. Yeah, i-type yakho. Hayibo. Uyavuma? Mfethu yawo. Na. Ngokubuza amthanda umjito omude. No. I-type yakho le. Everything. Hayi, ngona isicebe be awukazi. I-type yakho. Kade ungibuza lo mbuzo. Angithi phela that time bisukuvala amehlo manje yabona ngiyambona live nje yami. I-type yakho. Ngivumile sikhathi uthi ungibuza uthi unjani muhle ngiyambona. Answer the question. I-type yakho noma cha?
Zebra. Itype yami. Yeah. Uthi type yakho ngithi. Yebo. Uthandani ngaye nje? Since umbona live. Yini like ungathi okay u right lapha like. Ungasabi mbuye bethu. Who knows, maybe it's your future husband. Hayibo. Asukude kanje man. But you'll never know man nigga. You'll never know phela bethu. Mbuke bethu. Yambo. That's tone bethu. Okay. Kuba clean kwakhe bo? Clean. Yeah. Okay. Amehla akhe. Okay then. Nomlomo wakhe. Hayibo. Yeah. How? Okay. Ukubuza bethu kange. No, cha sengibuzela ukuthi like. Akangile mnganakho. Umisafu mngani. Ungayona indaba zakhe sila. Okay, awukangeni? Kanjani njami? Like akangcolile but like awungcolile. Ngilile kanjani ke manje? Uthi lo bhaka. Oh, ngiyakuthola like awukho naughty like naughty ukangile like u innocent like kanga mfethu. Into kangile mfethu ngathweka manje. Hayi. Ngisho wrong. Yo wena ngisho. Okay, my bad. Ngana sebenta ishow akangile yabo. Ukangile. Ya ukangile. Ukangile. Angikangile waba mina ngiyakutshela lokho angikangile. Akangile right azingakhola. Ngakhola. Ifuna awuthi phuzayo. Uyaphuza lo bhaka. Nakho ngenza isidaba but Hawu nami ngiyadlala. ngiyaphuza shembandla. Yabo sengimotha kunyadla nje ngapho. wena wenza. Manje nje Okay, my bad. Okay, my bad. Uphuzani? uziberry twist. Oh, bethu uphuza. Uzafoda nje yami? Bethu uphuza ubhe. Ngiyaphuza but nama nginankingi. Ngaphuza sona. Ngaphela umuntu yaphuza. Manje last question, is there gonna be a second date la? Yeah? Khona second date. Second date like khona mawubheka nje. Phela sebesingekho phela ku second date. Sebe yinuthu. Yeah. Ya, kwenzakalani ngathi awukho sure. Yeah, ngizobona. Yeah. Siswami uthini enhleke? Ngiyavuma yebo. Izoba khona second date? Mawuthi uzoqoma bathe relax like inkingi ngaba khona. Anthanda question. Ungangichazeli. Izoba khona i second date. Maphela. Manje angichazela. Okay, ukubuza asihlambe siba na second date ngafuna ibekephi? Eish. Ngazi kuwena. Uthandani? Ngithanda yonke into mina manje yabo. Awungathi asishaye go slow dates azidla ama go slow Hayi inkinga nalo. Hayi inkinga njalo. Shaya Any second date. Hayi inkinga. kunya date. Khethi. Bethu. Alright. Alright. Angikuhlanja yami. You owe me. Masikho lapho. So ni right angithi. Naye ngaba khona ya. Second date. Hayi ningamasha ke angisanazi. Ke bafethu I mean bengizohlanganisa ama love beats lana ngithola. Ya. Ivale mnganami. Lo